Oh, sesifile ke nyalo njengoba sokuvele mamlambo ku generations. Utawukuva ke emathendeni ke sekushumayelwa. Sekuthiwa awu mdaka baba. Wonke umuntu uyamdinga umamlambo. Uyadinga umamlambo ozovikela umndeni wakho, ozovikela ibhizinisi lakho, ozovikela impilo yakho. Kodwa umbuzo uthi ubani umamlambo wakho? Oh Nkosi yami, awuthinta umakhula nombuzo ukuthi makhi ingabe ubani umamlambo wakho? Hey ebazalwane, ngisho ngoba hey abanye benza imali kube umamlambo wabo, abanye umamlambo wabo imoto, abanye omamlambo wabo hey izinto eziningi. Hey kodwa into ebalekile ukuthi wenze uNkulunkulu abe umamlambo wakho, umamlambo wakho azokuvikela. Hey ebazalwane, hey ebazalwane, aningizwa abazalwane. Hey aningizwa abazalwane. Yebo vele mfundisi, asikuva vele, angithi uyabhetha. Mamlambo uhlanga kanjani uNkulunkulu manje? Ngoba uNkulunkulu nguJehova. Singimamlambo. Siyacela mfundisi, zama lokunye, phuma kumamlambo, phuma nje kumamlambo. Hallelujah.